Sawubona, ngingudokotela Haripriya. Ngivela emnyangweni wezokwelapha i-Apollo Main Hospital, Prince Road. Namuhla ngizokhuluma nani mayelana nemigomo yabantu abadala. Kungani imigomo yabantu abadala ibalulekile? Imigomo yabantu abadala ivimbela ukufa, ivimbela ukulaliswa esibhedlela futhi yehlisa nomthwalo wezindleko zezempilo ezweni. Ngakho-ke, ake siqale ngemithi yokugomela umkhuhlane. Imithi yokugomela umkhuhlane yinto okumele sonke njengabantu abadala siyiphuze njalo ngonyaka ngesikhathi sokwindla. Ngakho-ke, mhlawumbe kusukela ngo-Agasti kuya kuSepthemba kuyisikhathi esifanele ukuthi sonke sithathe umgomo we-flu wonyaka. Futhi ikakhulukazi abantu asebekhulile, abanesifo sikashukela, abanesifuba somoya, i-COPD. Zonke lezo zimo kufanele zithathe imithi yokugomela umkhuhlane. Bese yimaphi eminye imijovo? Ngakho, kufanele sithathe umgomo we-hepatitis B, ikakhulukazi uma sithinteka kalula emithini enezinaliti. Imithi yokugoma ye-MMR kanye ne-chickenpox umgomo, ngoba lokho kuyasiza. Njengoba ukhula futhi uba nesifo senkukhu, kungase kube kuthuntubeze kahle futhi kungabulala futhi uma ungenawo amandla okuzivikela emzimbeni. Ngakho-ke, lokho singabugwema nje ngokuthatha umgomo. Futhi manje, sinemithi yokugoma i-pneumococcal. Kunezinhlobo ezimbili zemithi yokugoma, okuthi futhi uma unesifuba somoya, ube ne-COPD, unanoma yisiphi isimo sokuzivikela komzimba, okufanele usithathe ukuvimbela inyumoniya ye-pneumococcal. Futhi kukhona umgomo omusha we-shingles, obizwa nge-Shingrix vaccine. Wonke umuntu omdala oneminyaka engaphezu kuka-65 kufanele awuthathe. Ngakho-ke, sicela uthathe amashoti wakho wokugoma. Ngiyacela niyovakashela udokotela wenu futhi ngibheke ngabomvu ukunibonani nonke ukuze nginisize ngemigomo yenu.